Kuyinto ozokhuluma nawe kuyithanda igama uPasonic isibheka la udaba lamaphupho kwi-Netflix. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe, qinisekisa ukuthi become a member to the channel lokusebenzisa kuyikhulisa i-channel. Qinisekisa ukuthi number uyisenza kuphela uma ungumlandeli. Uma ufithi uyigcinela iphupho leni ibambe to the number awungayisebenzisi ngoba sizoba nenkinga ngoba uzoloko ungathapha la kanti ngiyachaza ukuthi ungangathaphi. So inako kubalekile isibheka la iphupho lika Sandile Shares uthi ngicela ukubuza ukuthi uma uphupha osofa ungachaza ukuthini ngiyabonga. Mina ngifuna sibheke ngihlalo nje mhlawumbe ngizochaza ngihlalo ngokuhlukahlukana ke noma sike sichaze zonke but uphupha isihlalo kuwuphawu oluhle uma isihlalo sise intact sisihle sikahle yabo. Nawo ke singakusho okokuqala sibheka nje usofa ukuthi uphupha isihlalo sithatha nje uphawu oluhle kakhulu uma usofa kuusofa omuhle osesesimini esikahle usho inhlala kahle futhi ungakhomba la ukuthi mhlawumbe usuku uzothola ukuhlonishwa noma ke ngabe ukukhushulwa esikhundleni esiphezulu emkhakheni osuke ukuwo. Number 2 kuyenza futhi uphupha isihlalo ukuthatha njengophawu oluhle uma ubona osofa abaningi. Lokho kungasho ukuthi umndeni wakho uzokhula noma uzokwanda uphinde futhi unethezeke noma ke njengamanje nomndeni omkhulu wena unethezekile izinto zihamba kahle phakathi kwakho nomndeni wakho yabona. So number 3 futhi umphuka la isihlalo kuwuphawu uma osofa noma usofa ungcolile udabukile noma ungasathandeki. Lokho kungasho isikhathi esibi sokukhungathwa yinkinga noma ukuxakeka ke kwezothando okanye kungabe ukuphela kobudlelwano bakho nomunye umuntu ngenxa ke yezinkinga esezikhona ezinikhungethe. 4 kuyenza futhi kusithathe njengophawu lobi kwesisikhathi umbona usofa kwabanye kusuke kubaqwashisa ngesifo esuke sizokwehla yabona. Kuyenzeka futhi uthola ukuthi uma uphupha into eyisihlalo kusithathe njengophawu luhluma ubone kuyisihlalo sobukhosi. Lolu phawu lungasho ukulindela into eyinhlanhla lindela into eyisibusiso esikhulu esizayo. Number 6 futhi uma uphupha isihlalo kuwuphawu luhluma ubone isihlalo ke ngabe isihlalo sehashi lokhu kungakhomba into eyimpumelelo nenqubekela phambili. Number 7 uma uphupha futhi isihlalo kuwuphawu luhle uma ubona isihlalo sasehhovisi. Isihlalo sase-office noma sasehhovisi an office chair ngolwasemzini sithatha njengophawu luhle lungayikhomba inhlanhla. Lungasho futhi ukuba nesithunzi lungaphinde likukhombe ukuthi uzothola umsebenzi ongcono uma uthi umuntu ongasebenzi noma umuntu oaplayayo noma ukuthi usemsebenzini kune position osuyibhekile leyo position ingenzeka usuke uyithole yabona. So kuwuphawu oluhle. Kodwa ka sesithi number 8 uma uphupha kuwuphawu olubi uma isihlalo siphuka. Kwabanye sokusho isifo, kwabanye kusho isahlukaniso, kwabanye sokusho ukuthi bazophelelwa udumo noma kuzophela umsebenzi losuke noma uzokwehliswa esikhundleni uzothola i-demotion noma uzophela umsebenzi. So kuwuphawu uma isihlalo siphuka noma siphukile. Kodwa ngalokho uphawu isihlalo uphawu luhle. Besibheka la kakhulu usofa kodwa ke ihlalo nje sesifaka ihlalo. Siyabonga.